Hallelujah. Ngingumntana kaNkulunkulu ke ngisindisiwe ngwakamkhizi Sibongo endaweni yaSophongolo. Into engizoyenza la ayiningi kakhulu ukuzokwamukela abangcwele bakaNkulunkulu. Amen. Ngizofunda nje izwi elilodwa ukubamukela abazalwane bese ngihlala phansi. Lapha la Genesis chapter 16 ngizofunda nje verse 13. Uverse 13 uthi wamqamba uJehova owayekhulume kuye igama lokuthi wena uNkulunkulu obonayo, ngokuba wathi imbala ngimbonile ongibonayo, imbala ngimbonile ongibonayo na. Hallelujah. Ngithanda ke ihumusho lesingisi uma ngabe likhuluma kulo lona le verse uHagari mangabe esekhuluma uthi ingabe ngimbonile ongibone la ehlane ukuze nami ngiphile. Amen bazalwane. Bese ke lithi uma eseqeda ukusho njalo wayekade seduze komthombo, loyo mthombo wasewethi igama. Amen bazalwane. Hallelujah. Wasewethi igama ngenxa yokuthi empilweni yakhe bekwenzeke into engakaze yenzeke, futhi yenzeka lento nje usehambweni uyabaleka. Amen bazalwane. Useqoshiwe endaweni ekade kuyo, endaweni ekade busa kuyo, sefikelwe isikhathi sokuthi aqoshwe. Njengamanje usehambeni akazazi ukuthi ayephi. Uma esehleze eduze kwalomthombo lithi iBhayibheli kaNkulunkulu wabonakala uNkulunkulu engelosi yakhe yabonakala kuye. Uma ngabe ibonakala kuye ithi Hagari phindela emuva uvela khona. Uma usubuyela manje angeke kusafana nalaqala ngenxa yokuthi kukhona into kuwe ayithulelayo. Hallelujah. uHagari mayesekhuluma ubona ngasisibanga uthi ngabe ngimbonile na ongibonileyo. Wayebona bonakayo into eyayingehlelele wabona obonayo. Kuthi angithi ebusuku ngenzeka mhlawumbe uyaqala ukufika kodwa usuku umthombo, lo mthombo usufike kuwe uyabonakala. Lo mthombo usukuwo abonakalayo kuyo uNkulunkulu okubonile ukuzumela ubone lesane lakho obukadudukuza kulo usufike kuso isibhedlela. Hayi Jesu, ithanda lesibhedlela asidini njengama-specialist, kodwa kunobonanayo, kukhona obonakalayo, nobonakalayo okubona umphakathi ehlane. Ubone wena ungabe usayibambezela, uyabonakala ubonile. Namukela ingelile nonke sengifike khona emzini kaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Solo ya fihlakala.